Aphelele ngeke ukwazi ukufika lethu ubusibizile wena. Ngiyaxolisa ngokufika late. Okay, usibizeleni? Uthe kuyaphuthuma. Ngishiye ngiphekele ekhaya mina. Mantombazane, abafana bacaba ukuthi bona basiphethe. Ungasho uliphinde lelo aphelele uqinisile. Awuze nazo o. Mantombazane, abafana bafuna sibawashele ingubo zabo. Bona basiwashela nini? Yabo lezi ziyashisa-ke. Ehhe, sonke sinezandla, asisizani. Siyawasha bayasiwashela nabo. Ya, akube u-50-50. Mantombazane, uma abafana bengasiwasheli, nathi asibawasheli. Kuzomele ngiwatshele wonke amantombazane angala ngasekhaya lento kade sikhuluma. Amahle, umfana uma engafuni ukwashela wena, nawe umuwasheli. Okay, Athani, kuzoba njalo. Queen B, umfana uma engafuni ukuwashela nawe umuwasheli. Hayi bo Athando, ngeke ngikwazi mina ukuyenza leyo nto. Kuzomele uyenze le nto. Sonke samantombazane sivumelene. Woo! Hey bo. Wazwanuka siphini. Hayi ngeke ndoda. Wanuka kanje ukwadlala ngamanzi. Mfethu ngigezile, ngithatha kanjani? Ingubo engcolile. Hayi ngendlela onuka ngayo. Ngisho nempokwane ingaquleka. Ayikho leyo nto. Ngabe phela nasethoyilethi iyaquleka. Yayibo ukuthi ukhuluma amanga. Hayi Siphi. Angiwashile, angiwashile nje. Kuyomele nginitheni yami ingiwashele ngoba anginayo insipho. Hayi ngabe isize kakhulu ngoba hayi bese konakele. Hawu! Kodwa Slim khuluma kabuhlungu kanje nami uthi ngiyanuka. Awukhiphi mfethu. Ngiyaxolisa mfethu ngeke ngiphinde. Ngiyazi ngithathe ngamawala. Futhi leyo nto ayishiwo. Nawe kumele udlale ngewashing. Mantombazane, ulungile benombali bese sibonene nabo izolo. Uyazi gogo, ngelinye ilanga uyokubanjwa ushaye ngale nto oyenzayo. Ngibanjwe uba mina akekho ozongishaya. Gogo, uright uMbali. Lungile, awukahle libe ungibiza ngogogo. Kahle kahle sibizeleni la? Mantombazane, yazi benganakile, abafana besijwayela kabi. Aphelele yini lento eyenziwa u-Athando? Senzeni manje u-Athando? Uba nomhlangano wamantombazane. Mina ngiyazi leyo nto. Usuke akhuluma ngani vele? Awazi, awazi ngempela. Njengoba ngisho nokwanda angazi ngempela. Okay, kodwa lento oyishoyo iyangithusa. Iyakuthusa? Ngobani? Ngoba umngani wakho lo engikhuluma ngaye. Vele umngani wami, kodwa ngibi naye njalo. U-Aphe akumele azi ukuthi thina siba nomhlangano wamantombazane, yezwa Lungile? Yebo, ngizwa kahle Athande. Ngave ngikuthanda wena, yazi ngobani? Cha, angazi ungithandelani vele. Ngikuthandela ukuthi uyavuma nje kuphela. Kanti wena Sikhanya umuntu kanjani? USikhanya iphanta. Manje nje iphanta enjani? Usho ungamvusa ekuseni usesemsebenza imali. Sizohamba. Manje into enemali phakathi uyayithanda. Hawu, ngiyithanda kabi. Mangase nginama-t-shirt abawadayisa, ngawadayisa manje. Ya ngawadayisa ngoba epheleni kosuku ngizobe nginemali yami. Asikhanya kuvuma indoda. Nami ngisho njalo Sikhanya, indoda. Nami lento engiyenza ningayenza nani. Aphelele ucabanga ukwenza nale ndaba ade kutshela yona izolo. Angeke ngenze lutho. Ngizothula engathi angazi lutho. Waze walunga bo. Hayi bo kanti wena ufuna ngenzeni? Ngifuna uyigxobe ikhanda le ntombazane. Angeke ngiyenze mina leyo nto. Bakhona abazomgxoba abafana. Nazi-ke. Ave bezomgxoba. Manje siphe indaba uphinde skiphe esisodwa. Ngicela itheni yami uthi ngiwashele. Yona yanqaba ngithi. Ya inqabile noma ngithembise imali yokuthi ngiwashele. Ncese mfethu. Manje ucabanga ukwenze njani ngalento? Okwamanje mfethu angazi. Kodwa inkinga lo bhekene nayo. Ya inkinga ngempela le. Usenkingeni boy. Oh yakujabulisa lento engishoyo. Yazini ucabanga ngami lo muntu wakho akasakufuni. Ngiyaphika mina ayikho lento oyishoyo. Uphika uphikani? Indaba ungiphikisa. Lo muntu uyangithanda. Inkinga la ukuthi uthe ngiqale ngimwashele yena. Bese naye ewashela wena. Ya kunjalo. Ngathi uyazi. Utshele uba. Hayi ngeke umsebenzi phela loyo. Indaba usho njalo uqanga. Hayi phela nokushela itoho baba. Yazi umswenko uyafana nama-drugs. Wangena usungenile. Nami ngiyavuma kunjalo. Yazi ukuthi iyiphi inkinga esinayo thina? Ya ngiyazi. Imali. Ya uqinisile, imali eba inkinga kuthina. Bese sengathi abantu abahlupha ngathi bengafa. Hayi bo Lungile, wakhuluma kanje manje. Indaba ende oh. Khuluma nami Lungile, kwenze njani? Yazi umakhelwane wami lapha ngasekhaya uyagadla. Hayi bo, ngempela Lungile. Ngempela futhi akayibekile phansi. Ngabe kodwa ufunani? Angazi nami ukuthi ufunani. Kodwa nje lapha kini akekho umuntu osebenzayo. Yazi ngempela lapha ekhaya siyayiphantela. Hayi la emhlabeni ushawa ngisho iphantela.